Africa my continent, Africa my home, se-Africa, okuyi-South Africa, KwaZulu. I-district uMzinyathi, umasipala uMsini. La le ndawo lekwaKopi la sikwaDlamini la wehle khona umuga isika. Sohlanganisa amehlo nomngeni bese siyabuka ukuthi singabamba elokugcina liyo bese lithi ayibambe khona bese ibamba ziyaqinisa kulesimo esibi esehle phakathi kwalomndeni. La eceleni kwami sizwa la ekhaya izoyichaza ukuthi ubani bese sinika nje briefly kancane ukuthi lensizwe ihambile ubani. Baba Mswela ngibingelele nabafethu bonke ngathi nje iSouth Africa yonke lo khulumayo uNduduzwa kaDlamini omfabo kaSicebi uSicebi inkosi yamagcwama umfethu ke ohambile uhambe ngengozi eyenzeke ebusuku kuzokusa kubizolo yenzakela le endaweni yaseMpangeni ekade hamba ngokomsebenzi esuke eGoli eyosebenza khona yenzeke nje eMpangeni sezongena eRichards Bay la ezofika khona bese kuyi distance encane kakhulu la akafike akade sezofika khona ubehamba nabafowethu ke abamsebenza nabo abawu4 abawu3 uyena obewes4 abalimalileke ababili basesibhedlela oyedwa ke naye odlulele esibhedlela umfowethu ke yena udlulele khona endaweni lesigameko sihambile ke safika sakubona lokho sasidelisa ngoba besingakholwa sahamba khona ebusuku safike sasidelisa sabona ukuthi hayi umfowethu ngempela ushile kube ebhlungu ukuhamba kwakhe ngoba indoda ekade inamaphupho kakhulu ngama event ekade ekhona ekade sazokwenza nangamaphupho ekade ehlale waxoxa ke indoda ekade siphila nawo kakhulu indoda futhi leya enamaphupho amaningi kakhulu ekade iphupha ngisho uyodlala phesheya besabhekela ukukhulu ke kuyena kodwa ke uNkulunkulu kuboneke ukuhle ukuthi amthathe noma amthathe samdinga kakhulu njengamanje ke umndeni ke usuhlalile phansi walenza uhlelo ophuma nosuku lokuthi umfethu uzobekwa ngomgqibelo emangcwabeni asekhaya inkonzo izoba sekhaya kuzoba umgqibelo lo siyakuona engicabanga ukuthi umhla ka15 mangaphosisi mhlambe okunye kakhulu ekade sikufisa ngicela ukudlulisela kumhlonishwa ubaba uDuma uMthombeni ukuthi asilekelele kakhulu ngendaba yomshini ugrader kakhulu engithe ngibona ngathi wona ezowudinga emgaqweni umgwaqo oze ekhaya la awumuhle kakhulu siyadinga ukuthi mhlambe mengasilekelela umhlonishwa nokuthi ke nendawo la zoba sibeke khona amathende akwazi ukusilekelela khona ngomshini ukuthi uzokwazi ukusilungisela ikona kakhulu esikufisayo ukuthi mengasilekelela lapha mhlambe okunye sengizovala baningi kabafethu abanyade befona ekade befisa ukufaka isandla esithi ke mhlambe ke ngoba siyazi bakhona abantu abawosomathuba abangathuka sebefaka izinto ongasizona sebefuna ukuthatha imali esithi ke mhlambe singayimemezela iaccount okuyiyona eqondile ngasiyona scam ukutheni laba abafisa ukuthi kube khona abakuphosayo bekuphosa njengoba kade sazi ukuthi uSiceba kuyena wethu uSicebi owezwe lonke baningi abafethu abafisa ukusondela eduzane nabafisa ukufaka isandla esithi ke asibanike abafuna ukulula leso sandla leso angazi ba umswe mhlambe noma ngingayimemeza yini account iaccount yase Capitec iaccount number 154 628 2171 angiphinde 154 62 82 171 uCapitec cha baba Mswela sibonge kakhulu ngokuthi nize nizosithoba amanxeba silimele siyashipha inamba ucingo ubonga ungayifaki inamba ucingo manje Capitec uhamba nenamba ucingo ufake nenamba ucingo inamba yocingo ke u073 123 123 3 yona namba yocingo leyo engakwazi ukuthi nithinte khona mhlambe mawukhona nifuna ukuconfirm noma mhlambe nifuna ukuthi nikwazi ukusithinta kuyona siyabonga kakhulu uthe ubani lona simthintayo uMiss Mthembu yebo angifuni ukuhamba awunikeze umuntu ibackground uSicebi mayikhula ubani umfana ubani uSicebi umfana omncane okhulelela
Yes. Ube neminyaka ewu29 ubezothi tete besemncane kakhulu. Umfana nje okhulele la wafundela khona la emakhaya efunda okuhle. Wase wahamba koqedela ezikoleni zakhe eseGoli. Insizwa ke le esikhuphule kakhulu endaweni ugeza sebegezile bekuyinkosi yamagcwama abantu abaningi bambonile ke ekhombisa eziqhenya ngendawo ngakubo ekhombisa nge24 besiba nehlamvu okuthiwa ihlamvu esiba khona indoda ekade ikhona ize yagcina isilanda oza kwaba bafisa ukuzoba ingxenye yakhona besijabula kakhulu ukuhlangene zonke abantu basemachuni bese kuze kwahlangana zonke izizwe sizoba ndawonye ngendlela okade sekunisasasa la khona esikubona ukuthi okunye okwendisisa sasala lomcimbi ukuba khona kwakhe ngoba bekutrenda kakhulu ama video ngalomcimbi makade wesuke khona umfana kade ithanda kakhulu indawo ngiyakhumbula ukuthi kade senza umcimbi weaward kunomcimbi kade siwenza khona futhi sawenza khona lemachunini akahambanga owenza kwenye indawo uwenze khona la ngikhumbula kahle wazwanikela ezikoleni bekumuntu ade nikela ke nakwezinye izikole nikela aphosa isandla lapho futhi ngendlela ade ithanda ngayo indawo umfana utheme eqala ecabanga ukwakha kwakhe khona la insizwa ke nje kade ihlekisa ke umuzwa wayo kuthi ihlala Nkosi besho njalo ethi ihlala Nkosi lapha so umfana wade ithanda kakhulu indawo kakhulu esikoleni bemuhle kangana ubeshayiwe esikoleni ngicabanga ukuthi kunama interview akhona la eshaya interview ngesingisi ubewela umaskande wela ubewela wakwazi ukuthi ngelinye ilanga siyobona omunye umzala wami ngala eBhubesini siyahamba le ndlela mina ngafunda lemakhaya ka ngiyanga endaweni lezi zesilungu yes uyazi ke singisasemakhaya nasesilungu nasifana hayi okunye uthathu yebo hayi sithe sihamba naye endleleni ke ngifone lo omunye umlungu nje sithi khuluma hayi sihambe sidlalele siqe sithe sesihlala sijokela sethi hayi obhuta hayi ngoba mina ngahle sami isingisuwela kakhulu kofuna ngikufundisa isingisi so indoda ade ifundile bifunde kakhulu le yandoda ngicabanga ukuthi abantu abaningi babone ama interview wakhe kakhulu ewenza nangendlela nje kade enza ngayo nemicimbi yakhe biba muhle ubona ukuthi ifundile mawuzobheka ngisho ama album akhe onke ayisingisi ama album akhe wonke nje ama album akhe bewakhipha ngesingisi ngaphandle kaMaskandi ubephila ngoMaskandi nje iwona menza abe lento ayona yebo ukwazi nje ukuthi ufunani ngephupho lakhe ukwazi nje ukuthi bezazi umfana wade ezazi futhi ehlonipha ubehlonipha ngalendlela exakayo besike size sithethe masihamba naye uthothi sifuna ukuhamba ule abantu bafuna ukushutha abantu abapheli abapheli ngikhumbula ngelanga ngiphelezele siye kwesistolo ngala kuthiwa ko-Transcorp khona ngeke ngisisho ngegama sathi siyafika naye sihamba naye kwafuna besivale ngoba bayeka abantu balahle obhasikidi bonke bazothi ngukuyeke kwafuna kuvalwe isitolo kwavalwa isitolo kwamiswa bashutha naye abelungu baphinda babadedela bathi abaqhubeke so bekuyindoda nje kade ikwazi ukushutha nabantu nakhona lapho kwaba yimina ngaze ngathanda dodayi abayeke manje ukushutha abantu asihambe ngoba ngeke size sihambe ngoba akakwazi ukwalo benganqabi induna zakhe ikhona eyodwa abazofuna ukuxhumana itransport ikhona into ye-transport ikhona induna ezokwazi ukuhlanganisa izinto zakhe ngoba abantu baningi kakhulu abantu bakhe bebebaningi zikhona induna abamsweli ngicabanga ukuthi abalandeli kakhulukazi bayazazi induna zabo abaxhumana nezinduna zabo lukhona uhlelo olukhona abanye abasuka koGoli kunamakhumbi azobe suka ngaseGoli baxhumana nezinduna zabo bakhona bafutha abalekelelile ngoba bekuyindoda yabantu le bathe bazodedela amakhumbi abo abantu bazokwazi ukubalekelela so nangala ngaseThekwini bakhona futhi abafutha ba-offerisha ukuthi abantu abaxhumana nezinduna ukuze bezokwazi befike la so nje bazokwazi begcine befikile okay nale phone lena sinazi insukwana okay mhlawumbe okunye ufuna ngikudlulise siyacela ukuthi nisebenzise i-account manifaka imali ningasebenzisi inamba yocingo inamba yocingo ingena kubabwayo sicela ukuthi ke mase nifaka imali ningayisebenzisi kule number kade ngiyibiza inamba yokufona kodwa mase nifaka imali sicela nisebenzise i-account leyase Capitec okuyona engiyibizile yes sesiyavala yebo baba sesiyavala asivaleni kanti ayikho insizwa zingaki ke ngiyawusixoxela umuzi lo leli drop leli ithini into yakhona hayi baba ubaba noma zinsizwa ovele kwaba sedrop nje lana yini kwenze njani
Hayi baba mangakubalela insizwa kangakanani ziningi le ekhaya nje insizwa impi nje siyibamba sodwa sisonke le ekhaya. Amakhaya maningi ahlukane nje ubona kule ekhaya khona eminye imizi amakhaya saba nenhlanhla ke ngokuthi okhokho bethu bavele bakhabodwa isikhathi esiningi. Bakhe bodwa nje okhokho bethu nala uma unyuka nje kaDlamini yonke lemizi yonke uDlamini uzokuphuma phansi etiyeleni enzansi. So nje uNkulunkulu wasipha kanjalo ukuthi ke umkhulu abaphala into ukuthi bazowakha ndawonye bazwana ukuthi umuntu lapha umunye ulapha yebo manje lana nje ubaba la ekhaya uyedwa ubaba la ekhaya ngiyangena ngapha ngibona ukuthi ngingena phi ingane ezingishonisa ngithi kathi umkhulu uyedwa ngizonikhombisa abantu base-Afrika ezinye zezinto ezinhle ukuthi ke insizwa uma siyithanda ufike nasekhaya la kubo uphinde futhi uthande kube kuhle insizwa ayisebenzele emakhaya kuyinto enhle abanye basazama bayafuna kodwa lana sifike ubhlungu kodwa saphinde futhi sajabule sahlabe kumxhwele ukuthi hayi kwakhiwe leli ekhaya hayi kwakhiwe ngempela ngoba ngiyacabanga ukuthi nezintombi mayihamba iyafuna uqoma lwambuzi ngeke ungafuni uqoma la kunomisigono ngaka mawuphuma nje babusweli la uzothi mawutsheke nje la usibone nje sitezi nje sisodwa la wona mbuzo kade kumuzi wakhe ekade ukhanda yebo isitezi sakhe leso ngone ufuna isitezi lomfana ina 29 hayi ukhanda isitezi impela ubethi kusehlala Nkosi kanti lo mfana uqaleni nokusebenza wena kanina nenza njani manje hayi siphiwe nje akaziphiwe mina ngina 54 ayithenzi mazibani mawufika ekhaya uyodlula uyongena emzini wantshangazi uthi umshele ngalo lapha kanti awushiya la izinto yabona sibadala nje asinaso nazo isitezi uyangiduduza nawe uzoba naso ngikhothana amanxeba engenze lutho abafana abancane bafika basebenza siyabonga kakhulu ukuthi uyibekile induku ebandla ngendlela shothi abeshesha ngayo ngathi ube ne-communication noNkulunkulu ukuthi uzohamba masishane kodwa yenza into abawuthi uma besala abantu bebuka bethi ngifuna ukufana nesibani babo owathi ehamba emhlabeni wayesabakhele abazali bakhe wakha nezingane zakhe zajabula ngayo sinabonga kakhulu siyabonga kakhulu maqhawe kithi sizozama ngayo yonke indlela sesizophuma lana ke siye kulona omunye umuzi ngoba ubengedwa nakhona siyobuka ukuthi kungabanjwaphi futhi omdala namba sebekhulumile abakwaDlamini la ekhaya abantu bacela ugandaganda phela yazi ke Mthombeni yalazi udaba thumela ugandaganda igenga ayikhuphuka izela lethi ugandaganda I thank you usuyisukumela cha kubhlungu kunjalo kwaDlamini kodwa ngeke singaniphi ukudla kweso idolobha leli ayikusedolobheni lapha ngikhombisa idolobha khona into kuthekala lanti hey insizwe esencane nabanganga bafuna muthi sedolobheni yabona kulo muzi lo nathi ungathola lokho ama-7 seater ngabe uyabona ezokususa ngale ebisi ukukhombisa sicibila mpela naye siyabonga kakhulu Africa my continent Africa my home se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu sikuphi sothukela i-district uthukela andani uMzinyathi semzinyathi la semsinga embangweni la ekhaya uvele umuka kuvele isika ezokhumbula ke obonile siqale lapha kwaDlamini manje sisila kwaMchunu insizwa lezi beyisebenza ndawonye ebehamba ndawonye kwehla ke le ngozi eyehlile la ekhaya nansi insizwa khona izosithatha nje sibeke ukuthi ubani esize ngaye lensizwa inkakanane eshiye umsebenzi wabo ungakanani siqale lapha nje sibongelele ukukhulumayo ufana okhona lekhaya umfowabo kaGupta lo shila abantu abaningi bamazi ngoGupta kamlake kahle kahle umuntu ongiyeke umfowethukela ongishiye ongelamayo ungishiye ngozini sibonga ukuqhuma kwaba kumsweni
ezovela entweni esehlele ngoba isehlo lesi singalindelwa nawumuntu. Mfowethu la njengoba lo mlilo suwotha uyabonakala ukuthi uyalotha. Bese kubonakala umehluko ekhaya ngathi ikhona inhlansi yethemba. Njengamanje kuyalotha manje. Kuzofuna kube wena okhwezela ikhuni ukuze lo mlilo uvulele langabi lingacishi. Uthini kubantu base South Africa? Amandla uyasho ukuthi amandla abengekho awekho okungcwaba. Khuluma nabantu base South Africa noma ubani ongabamba abambe futhi aqinise. Yebo, amandla okufihla wona awekho. Ngicela nje nesandla ongalekelela ngakalekelela ngakho esilekelele ngoba esizumekile ngalokufa. Yes. Kusizumile kwazizuma kabi singanalutho. Yes. Sinesifiso nje sokuthi noma ngabe ubani obonile nonothando enze noma yini engasenza ukuthi siyibone siqhubela phambili ngomngane wethu. Nifisa ukumfihlani nomfowethu? Sifisa ukumfihla ngolihlanu. Oh yes. Lolu siyakubona. Sifihla ngolihlanu lolu siyakubona. Awunikeza abantu base South Africa i-account number yakho nenamba yakho yocingo. Ngicela ukunikeza account yami Standard Bank. Ithi 1024 Yes. 92 Yes. 74 Yes. W14 izothi bilanga iStandard Bank. Ngicela ukuyiphinda 1024 92 74 W14. Yes. Inamba yami ithi 071 Yes. 123 Yes. 7169 071 Yes. 123 7169. Africa my continent, Africa my home. Ayibambeke khona. Ibambe nje seziyaqinisa futhi. Ngoba kubalekile ukuthi ma isimo sesinje thina okwethu ukuthi silekelele ngokuthi ithambo bekwazi ukuthi bolibeka endaweni ehloniphekile. Amanxeba akhona ukuthi kuvala amanxeba uNkulunkulu kuphela. Kodwa ukwelula izandla zenu kuyawenza umehluko emndenini. Isindo zingahlali emagxalabeni abo zonke. Kube khona la uxega khona. Bona besalokhu bekhotha amanxeba ngesimo esehlile. Lokho ngasilekelela kakhulu. Siyacela ke siyancenga futhi siyanxusa ukuthi ke ayibambe phela ikhona. Zibabenze ziqinise kwenzela ukuthi umndeni ukwazi ukufihla ngendlela ehloniphekile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you.